Ngiyakhuleka kwabesilo, ngiyakhuleka kwizizwe zonke on a beautiful Tuesday. Is it Tuesday or Wednesday? It's Wednesday. Ngomhla baba Mahlobo. Mhla 11. Oh, mhla 12 siyenkantolo kusasa. Yeah, akufanele ngabe ngiyalikhohlwa lolu suku. Sekuyena uNdasa noma uMarch ku2026. Namhlanje sihanjelwe udokotela. Yangithi thina sino DJ besintu. Aba DJ izinto ezithile umbangazitha udokotela bathu umabalengwe iziqu ziye zihambeke zize zifike ko professor ugcina naye engasazi ukuthi akhethe kuphi ayeke kuphi. Umahlobo uNtombela le phansi kwasenkosini yakaNobamba yakithi ke lo ngosemakhosini akhona. Ngizofisa nje ukumthula, angikwazi ukukhuluma kakhulu, uzoyikhulumela ukuthi yini le mhluphe kangaka waze wahamba waze wafika athi mntwana ngicela ukuthi kungathulele ngoba liyabhubha lisha nomkhululi. You know ke ukuthi sihlale sisho sithi mhlambe into ebalulekile kithi ukuqinisekisa i-well-being yabantu before size sithi wena usibone kulama platforms saduma ngephutha. Umsebenzi wethu is to make sure ukuthi umuntu uyasizakala right. Ikhona okubalekile uma kusase kufika la esekusishuthwa khona sesikhona isizathu sokuthi ayi yabona le engathi idinga ukuthi uyithulele udaba sibone feedback sibone mhlambe nezimpendulo ezinye ezithindekayo ngoba ngishaya bethiwa ngiyathanda ukuconvey story ngisichaze hayi lesi sidinga umnikazi waso asichaze futhi ke mhlambe eninto sizofanele sihambe silandeleleke yebo. Kodwa ngizophinde ngiqinisekise ukuthi the other parts as well bayayiphendulela regarding this udaba nokuthi ubulungiswa buyenzeka. Kithi okubalekile ubulungiswa abantu ke bathi ubukhosi bunamandla yonke indawo la bevela khona inxembeni indawo zonke. Okubalekile ke ngisazomthula umbangazitha la. Okubalekile ukuthi indlebe eyiwela kulo I mean inkulumo yomuntu ewele endlebeni ewela kuzona isiphi isizathu ifuna ukuachievani thina sitholeni ngakho o thina sizokwenzani ngakho ngoba kubalekile akusikho ukuthi kuthiwa thina asidayisi iphepha sidayisi indaba senze content isikhuluma impilo zabantu every day. And moreover, kulezo impilo zabantu kufanele siqinisekise ukuthi akekho linyazwa isandla sethu in the process. So sithe ay kungcono sengilizwile udaba mhlambe ngihlale nabo for good 4 hours chaza istory sakhe ngilalela ukuze ngithole ukuthi uma kuthi uyasizwa usizakala ngani but uzosho ekugcineni. Kodwa ngibese ngithi ay this one is worth ukuthi ngicela ukuthi ayikhulumele uMahlobo ukuze nomunye angibambise ikota yalokho omunye angibambise ikota yalokho omunye akudlulise la kudlulisa khona so that ekugcineni esizakale okufanele sizakele. Angithokoze kwabesilo ngisakhuleka nje ngibingelele Mbangazitha ngibingelele uMahlobo ngiyangithi ugogo wami ngoba ugogo wami ozala ubaba wami wakaNtombela nginogogo bakaMhlongo Ntombela Ndlovu yale kucishe kuhlangana but ke bengifisa nje ukuthi azethula uMahlobo bese vele ehlala phe wendaba ngizo interrupted ahlale phe wendaba yakhe azafike ekugcineni uma ukuthi kukhona ngabe ngikubuze ngoba ngilandelela kusele khona but ngithe mangizwa ngithi hayi uyaqeda phinda donse okunye ngithi hayi uyaqeda phinda donse okunye mhlambe wanamhlanje ngizothi ngikuzwile nje avela donse okusha ngagcina ethi ngidinga ukuhamba ngolala ngiadjust ngikhathele but ngicela ukuthi alibeke udaba lakho uMahlobo ukuze size ukuthi inkinga ikuphi ufisa ukusizakala ngani. Ake ngibingelele nina besilo ngibingelele amakhosi onke kusukela kwindlula mithi ngithi bayede siyakhuleka wena wangasentla kwingonyama yethu yamaZulu sikhulekele kuwona wonke amakhosi ngolimi lwendlula mithi isikhulekela koShaka kaSenza ngakhona isikhulekela koDingane koMpande
isikhulelela kubona bonke ubukhosi njalo siyokhuleka ngisho emakhosini akwaShembe uqobo lwakhona inyanga yezulu unyazi lwezulu thingo lenkosazane siyakhuleka konke la kufinyelela khona lo mbukiso bese sibingelela ke amakhosi ayesiphathele impande thina bendlemnyama kanye nabaphathi bempande nekhubalo asebahamba siyakhuleka sithi akunyakaze iziba kunyakaze intaba sithi bayede nina bendlo benamandla bese ngokukhethekile ngibingelele isihlobo sami Ndaba Ezitha siyakhuleka ngisho ke mangisho ukuthi cha isizwe samaZulu sikhona nje ngoba kwaba khona uNtombela kuba abangakhona uNtombela ngabe isizwe samaZulu asikho nakho ke kuyagcwaliseka ke namhlanje usuyabatshela ukuthi uzalo uMantombela cha ugogo wami ugogo zalo baba siyathokoza kakhulu Ndaba Ezitha abantu babona isisu bese bethi kunemali eswini kanti imali kungenjalo bethu manyosi kuningi abakushoyo ikakhulukazi isikhathi esiphila kusona siphila kwesikhathi semedia siphila kwesikhathi seyinkundla zokuxhumana lapho khona okungasaziwa omdala nomncane nongakanani umuntu ungena efonini yakhe akhuluma into ayithandayo nangena kufakazi bayo nangayazi ngila nje namhlanje ngoba ngicabanga ukuthi ngila kufanele ngibe khona okwangabe kufanele ukuthi ngabe kudala ngaba khona ngoba ngangifise kwasekuqaleni ukuthi bayede udaba lami bayede luphathwe ngesandla sobukhosi isizathu sasingise kwaTrisekelo ekuqaleni kwakukuthi udaba lami ngifuna lube sesandleni sobukhosi ngoba ngangazi ukuthi liyosheshe lifike emakhosini kwaba sengathi kuyi-content kanti into esasikhuluma ngayo yicala engibhekene nalo mina icala engibhekene nalo mina ngicabanga ukuthi kusukela ngonyaka ka-2022 kuze kube yinamhlanjena ngihamba icala ngingalazi nje kodwa ngizithola ngivele ngomqala kulona okuyinto ke engeyinhle njengomuntu onomndeni ophinda asebenze nomphakathi nophinda lekelela umphakathi ngayo yonke indlela ongayicabanga cala ke engilahambayo njoba sengifika la ngibheke ku-trial kulonyaka ngalo bengiqala ukuzwa ngonyaka odlule bethi siya ku-trial nginembuzo engingazi ukuthi ngiyibuza kubani ngineyimpendulo engingazi futhi ukuthi ngizoyithola kubani kodwa ngibona icala lokhu liqhubeka ngegama lami kuze kube sengathi ngisho nenkantolo engibhekene nayo kufanele ibe nenkolelo yokuthi umnikazi wecala yimi Ndaba Ezitha la unyaka ka-2021 mangaphazami ukungena kwaleli cala ngibe nomuntu njengokujwayelekile kubantu engibelaphayo owafika kwaNtombela uqala kwami umuntu kumbona ufike kwafika umuntu kwaNtombela esuke eCape Town ezofuna into ayezoyifuna njengabanye yebhizinisi ngamkhandela lo muntu wagoduka wabuyela eCape Town ibhizinisi lakhe laqhubeka kanti lo muntu befika kwaNtombela nje unomunye umngani wakhe amshiye ngemuva othe wendoda ke uhambe wena phambili ngoba sike saya kwenye inyanga
siyofuna izinto kusho ukuthi babehlangana enyangeni base bekhanda ubungane bangayithola into ababeyifuna bayithola yona kodwa yangayenza lento ababeyicelile okusho ukuthi lo mangabe sebona mina elalela mina emsakazweni ngomhlobo weNNFM abese ezwayithanda ukufika ekhaya mayefika ekhaya bese mtshela umngane wakhe ukuthi ukhona umuntu engimuzwe esemsakazweni kumhlobo wenene mina ngizoya kuyena abese lo ayihamba mnganami uye kuyena lo muntu nasengozwa ngawe ngoba sishayekile la sibuya khona afike kumfana ekhaya ngafike ngamsebenza nomfana ngamsebenza ngaqeda ngamenzela into yakhe emva kwa 21 days wagoduka wabuyela eKapa kanti mina ngizoba nendlela ebheke eKapa khumbula ndaba ezithi uthi ngo-2021 bekuyi-lockdown ukuthi sizophela so ke bengiyile nyanga ebihamba wonke ngoba benginemvume yokusebenza ngingena naseyibhedlela ngisiza abantu kwi-COVID ngingena everywhere nginama-social emgaqweni engihamba nabo nomuntu oza kumina kufanele ngi-introduce incwadi ukuthi lo muntu uze kumina ekhaya ukuze bakwazi ukumdedela ngoba ukufa bekuxakile so ngingasho nje ngithi ukuba kuya ngami ngingafisa ukuthi engathi kungabuyi i-lockdown ukuze ngisebenze njengoba ngangisebenza nge-lockdown ngoba kwi-social media yayingekho i-social media le qamba amanga namhlanje kwakufuneka umuntu neqiniso lakhe kuphela so ukwenzeka kwaleyo nto ngihambe nge-Cape Town mangifika e-Cape Town abantu babhalisile bezongena esigodlweni la ngisebenzela khona ngisebenze bese ngena-ke umfana othile ezohlola kimi ahlole aqede ukuhlola bese kuhanjwa kuyosetshenzwa ekhaya kubo use-Cape Town but ekhaya kubo use-Queenstown e-Eastern Cape usetshenzwa ekhaya kubo ngithumela abafana nje bami futhi bahamba emsebenzele baqede abesethi-ke lo mfana masebebuya mina tata mina ngifuna yonke into usuthi umbuzo wami uthini mfana mawuthi ufuna yonke into athi tata mina ngifuna ukuba usomabhizinisi ngithi mina ihluphi phela ukuba usomabhizinisi mfana kudinga ukuthi ube nebhizinisi ukuze mina ngiphakamise ibhizinisi ube wena usomabhizinisi athi tata yona into engiyifunayo leyo ingxaki kuney'ndawo engizifunayo engazitholi bese ngithi mina mfana mangabe usujimile emalini yokusuza kumina ngiwakhe into oyifunayo shuthi-ke bese bayahamba nalabafana bami bayosebenza ekhaya kubo ngiflaye mina ngibuye ngize emakhaya mangibuya ngize emakhaya lo mfana ngibe ngimbone sefika ekhaya sefika nalabafana bami afike ekhaya hayi tata mina sengizoqala ukusetshenzwa la ekhaya no usho kanje yebo bese ngithi mina okay ufuna ngikwenzeleni athi tata ngifuna yonke into mina naye phela kusho ukuthi mfana ujimile bese ngitshela ukuthi la ekhaya ey'ntweni engizakhayo mawusuke ufuna yonke into kusho ukuthi lento engiyakhayo mina ngoba iphefumula emanzini kungadingeka ukuthi ngempela ube nemali futhi akuyona ey'ngane ey'nganga ngoba leya mfana emncane kakhulu akuyona ey'ngane ey'nganga eyabanumzane into engithi mase ngiyakhile lena noma wena ungahamba emhlabeni umndeni wakho uyasala uphila ngoba umfula usuke ukhona until kuyoze kuthiwa lowo mfula ushile noma lowo mfula uphelile futhi uma usha inkosi yamanzi iyamuviye komunye umfula inkosazane yamanzi ayikwazi ukuthi ingaphili la kunamanzi khona athi tata yileyo kanye into engiyifunayo ngithi uzoba nayo imali yokungikhokhela athi umfana imali akusiyona ingxaki
amaXhosa-ke uwajwayele. IXhosa uma lisuke lifuna into lisuke liyifuna libuza umbuzo owodwa nje umXhosa ukuthi uzokwazi na ukungenzela leyo nto ikhuluma ngayo. Imali akuyona incane. Kuvele mfana ukhuluma ilanguage engiyijwayele. Kodwa uma ngibheka yena bese ngiyitshela ukuthi kungenzeka ukuthi lo mfana methi imali akuyona incane okusho ukuthi wenza lento yezamazama ngoba bakhona abantu abahamba kumina abenza lezi zinto zezamazama ebebe kwi-age yakhe ebengibazi ngaleso sikhathi bezofuna into zokuvikeleka bethi bayadubulana kwizamazama nani okwamaXhosa nabeSuthu. Ngiyitshele lokho ukuthi hayi vele labafana benza lezi zinto zezamazama ngoba bezobe ngitshela badayisa izinkwa lapha phansi emgodini, badayisa i-KFC, badayisela abantu abahlala emgodini. Yabona, so isinkwa lapho bebesibizwa 100 rand ngo-2015. I-KFC maphethe ibhakede i-KFC bebelibiza 1000. Yabo, so umuntu mehle lapho uthola ukuthi uphethe amabhakede mhlawumbe awu-20 noma awu-40. So benginama clients vele anjalo vede kusukela nje 2012 kuZanele. So ke ukufika kwalengane lapha ekhaya ngimnikeza iprize ukuthi cha lento oyifunayo la ekhaya iwu-550,000. Athi umfana tata ngizocela ukuthi ngiyokubhadala i-deposit. Uhamba nentombazana. Intombazana ahamba nayo okusho ukuthi wayemisele ngokuyithatha ibe unkosikazi. Athi umfana bengifisa ukuthi tata wenzele mina nomama usho lo sesihamba naye. Ngithi mina nginenzela kanjani into ngoba phela mangikwenzela into wena ilinka ngedlozi lakho. Mangenzela lo into ilinka ngedlozi lakho anishadile phela nina. Unesidalwa sakini unesidalwa sakuwe. Okusho ukuthi mina manginenzela into endaweni eyodwa ngenzela nini into endaweni eyodwa okusho ukuthi mina phela mina sekufana nomuntu onihlanganisayo noma phakathi kwenu kusho khona umuntu othwebula idlozi lomunye. Angikwazi ukwenza lokho. Ufuna lo menze into azenzele yena nawe mwenze into uzenzele wena. Athaya kuyona incane kodwa sicela usenzele sobabili. Okay. Umfana wanginikeza i-deposit ewu-250. Ngamenzela into umfana ngayikhanda ngabasebenza bobabili vele naleyo ntombazane kule mali ewu-250. Okusho njengoba bebabili imalini leyo ofuna abantu 1.1 million. Right. Ngibenzele bese ngithi ngicela iy'celo eniyifunayo la ekhaya niyibhale phansi. Banikezwe ibhuku babhale phansi babhale izinto eziwu-5 abayicelayo. Bathi masithole lezi zinto iyobe siyenzeka into esiyifunayo. Qede ngabo bagoduke baye e-Eastern Cape. Abegoduka ngicabanga ukuthi kwaphela amavikanyana cishe mhlambe 3 babuya noma kwaba inyanga yes noma kwaba inyanga noma amaviki 3 babuya. Athe nje mabebuya babuya umfana sephethe iphepha athi tata nanti iphepha lezinto esayicela la ekhaya. Bayithikile seziyi-correct zonke ezo-5. Njoba sibuya labantu akade bengasinikeza izinto ebesizidinga besifuna ama-properties kunenye amathaveni ebeseyifuna baye bale nje bathi sesinazo zonke labantu okuyibona bekufuna sidibane nabo ibone bese befonela thina siyohlangana nabo. Shuthi izinto esiyicelela ekhaya sesiyitholile zonke. Abesethi umfana ngicabanga ukuthi abantu ababelapha ekhaya ngosuku babeba ko-30. Abesethi umfana tata sengikufakelile imali ewu-500,000 ku-account yakho.
ngithi mina usho kanje athi yebo. Athi nomakoti uzokufakela i-250. Aphendule umakoti. Mayephendula umakoti wakhe usebuya naye usefaka itshalo lo wesifazane. Uthi hayi tata sesifike sashada thina ekhaya. Senishadile? Yebo sesishadile. Ngithi nasekubaba nomama uthi njengoba ubona nje nangifakele njengoba embethe itshali kanje sekusele ukuthi sigoduke siye ekhaya sohamba siyangazi babizwa ngani amaXhosa umcimbi ukuthi ukukhunyulwa itshali noma ungeniswe endlini noma wenziwani ngesintu sakaXhosa. Ngithi mina ke siyabonga ke mase kusho senobaba nomama ke yonke into eniyenzayo sengakwazi ukuyenza nihlangene. Ngampela futhi umakoti ayifake bathi hayi sesiyifakile imali. Okusho ngaleyo langa bafake imali 750. Ingene le mali e-accountini yami. Cha, ngibonge ngithi bantu abami ngibonga ukuthembeka kumina. Uma nje nibuya bekunamakhamera ke lapha ekhaya kushuthwe kumakhamera athi umfana ucela ukubonga abantu bembone. Umfana ngambathisa isikhumba sengwe ayethe ucela wathi ufuna ifelelengwe ngangiphumile nje ngamzamela ifelelengwe wathi kunodadewabo othwasayo manje kufuneka ifelelengwe. Ngamphathela eMozambique ngafonela eMozambique makuza laba basemona bangiphathela khona ngiyemona. Wabuya umfana athi wabuya wanginikeza imali yalesi sikhumba sengwe wathola esiphelele ngenhlahla. Abuya naso ngamnikeza semangimnikeza wathi hayi nosisi ngeke ngisamnikeza lesi ngisithanda. Ngathi mina into ozoyithola la ekhaya inyoka. Wathi hayi tata neyisapha mina. Ngathi okay. Ngahamba ngamenzela lento lomfana ngasuka ekhaya ngashona eEastern Cape. Ngaya nje ngomunye umfulo omkhulu lomfana sasuka kubo sahamba ibanga mebaba 10 kilometers away from ekhaya kubo. Afike ngamenzela khona ngamenzela ngithema ngiphahla kwenza izinto ezijwayele ukwenzeka mangisemanzini kuvela uthingo lwenkosazana. Ngabe sengithola ukhambe eceleni komfula. Lolu khamba linendwangu emhlophe ngababiza nomakoti wakhe ngathi lolu khamba engilithola lana kulomfula nanti ukhamba linendwangu emhlophe ifakwe phakathi. Athi umfana tata lento siyayazi. Ithi mina kanjani ngoba la kusehlathini kude nasekhaya. Athi khona utata esaya kuye wasinikeza lolu khamba wathi asize nalo la emfuleni uzofika inyoka iphalaza imali la. Ngathi mina kulezi imvula ezikade inetha Paul hlaleleni bathi asazi nathi ukuthi namhlanje likhishwe yini ngoba safika la sizolifuna sikaze silithole sihlale siza sizolifuna lolu khamba. Asikaze silithole ngoba liphuma namhlanje. Ngathi ngilithathe ugoduke nalo ekhaya kini lolu khamba. Uzothatha le ndwangu emhlophe ufike indlale lapha emsamo sizolibika nje kuphela thina ukuthi abantu abadala bakini bakwazi ukuthi bakubone ngalo ngoba lento eyasemanzini. Mina nginenkolelo ukuthi njengoba bengiyophahla emfuleni khona into onikezwe yona thatha le ndwangu uyisebenzise ekhaya. Benze njalo labantwana. So bathe sebengikhokhelile bese yaphuma lo mfana anyuke nje stebhisi umakoti vele usengaphandle. Uthi nyanya ngisathi nje khala imali abantu bayifakile avela ngene umfana endlini. Nikephi ke nikubo kampani yes sesigodlweni ekhaya. Angene endlini afika goqe nje la athi tata manje siyakhuluma lapha nomakoti ukuthi ngoba sesiyitholile izinto besiyifuna umakoti umbuza ukuthi asibonge ngani. Ngathi naye mfana phela lokho kusuka kunini ukubonga. Mina ngikwazi ukutshela umuntu ukuthi akabonge. Mina njengoba usungikhokhelile imali yami mina ngiyakubonga lokho kakhulu ukuthi wenzile futhi ukuthembeka awuzange uzongihluphe. Njengoba usushilo futhi wacela nokushutha ngoba yonke leyo nto leyo yashuthwa.
eyikhulumela yena ngomlomo wakhe. Iyashutha yonke lonto, wacela nokushutha umfana, wayibeka into wathi senginayo yonke into efunekayo emhlabeni, njengoba ningibona angiswele lutho, nginamabhizinisi njengamanje, senginayo nanomfazi ngobaba Mabalengwe, sizobaba Mabalengwe. Angena lonto ey'nkundleni zokuxhumana. Kanti ingena nje, angazi mina ukuthi umfana usebenzaphi. Angikaze ngimazi futhi ukuthi umfana usebenzaphi, indaba ezithi ngoba noma ngabe imuphi umuntu ongena esigodlweni, akulona ilungelo lami ukuthi ngimbuze ukuthi usebenzaphi. Uma uzofuna into, unless unebhizinisi noma uthendarisha uyasho ukuthi ngifuna into yamathenda, bese ngikwakhela into eqondene namathenda. Kodwa umuntu othi usazovula ibhizinisi, makavule ibhizinisi, ngimenzele into. So uma umuntu esebonga isimo esikanjalo, esethi usenayo imali, mina okusengqondweni yami ngicabangela lezama zami ukuthi ingane engakuyona yenza izama zami. Ngithi mina wemfana, imali uyithatha apha, hayi tata imali ininzi kakhulu lapha futhi leya mali ngeke iphele. Ngeke ngiyitshela ukuthi hayi ile ngane iphatha igolide lezi. Ngiphume kuyena ngoba ngilo umuntu ongangeni ngampela-ke ey'ntweni zomuntu ukuthi wenzani, unamalini, eyakho akuyona eyami. Ukuthi uyenza kanjani, uzenzela wena, akuyona eyami. Right, athi umfana tata into esiyicelayo-ke manje, kwakuyisekuseni nje, into esiyicelayo sicela ukuthi utata silandele. Siya egaraji la Mercedes noma siya egaraji la Land Rover uyothatha i-Discovery latest noma iyiphi imoto ya Mercedes. Cabanga ukuthi ngangibuya ukuyothenga i-Grand Cherokee kade ngithenga i-ML. Ngithi mina ngicathi uyayibona mfana iy'moto zala ekhaya ukuthi i-brand yala ekhaya Mercedes, kusukela ku-Mercedes omdala. Athi kulungile siye khona. Sahamba saya eBangeni, iNyanga Motors, safike sayithola imoto zo-2. Ngayikhomba imoto, ngathi ngoba iy'moto nginazo, kodwa anginayo imoto efana njengemoto eyibhasi ngoba ngangikade ngisegoli ngivele ngoyifuna. Kunebhasi le-G63 bese ngikhomba le-G63. Ngithi mina yinhle kodwa ngoba nginayo imoto kanje SUV ngisanda kuyithenga iCommander, nginayo futhi ML 500. Ngcono kube nebhasi mangahamba nomndeni wami ngoba kuyinsuku ze-festive. Athi kulungile. Bambuza umlungu ukuthi malini, athi umlungu imoto le u-2.7 le enye athi u-2.3 million. Bese ngibabheka labantwana, bathi hayi noma imali engisoyikhokhela. Yazi ngaye ngajuluka ngamanzi, ngasuka ngagqweqwa ngayale ngacabanga ngathi empilweni yami imiliyoni angikaze ngilibone lingena kwi-account yami. Indlela ebelikhokha uye lo mfana. Yebo. Yabo. Futhi nala ngithi wayekade eqala wanginika 250. Base befaka u700. Yabo. Ngiye ngiyibone mhlawumbe imali egcina ko500,000 ko300,000 ngiye ngiyibone leyo mali ngiyikhokhelwa abantu. Abanye bebonga. Kodwa angikaze nje ngibe nomuntu okuthiwa ukwazi ukuthi anginikeze imiliyoni mina. Hayi umfana athi mesho kanjalo kwathi angibuza ukuthi le mali enizoyikhokha yindaba ningangiphi yona. Ngizitshela nje mina kanjalo ngiyawokha la ngaphakathi egarage mangizwa le price esho umlungu ngayihlanganisela sobabili noma ngathi ubiza kanjani. Ezethu omunye athi umkakhe uma ngabe kungukuthi khona omunye futhi oyinyanga ofuna ukuqophisana nobaba Mabalengwe sophinde sithenge enye imoto enkulu ngaphezulu kwaleyo. Yabo. But mina engqondweni yami nginento ethi imoto umalume wangitshela ukuthi imoto
ayibalulekile empilweni. Ungamane kubaluleke udonge property ngoba imoto ithenga namhlanje kusasiyehla iveli. Ngicabanga lo 2.3 lo 2.7 million ozophuma ukuthi ngabe zingaki izinto esengizenzile. Ngithi ngicabanga kanjalo vele kungathi kunomuntu okhulumayo athi into eyisipho sedlozi ifana njengenkomo yedlozi. Ikhulume la kimi endlebeni lento. Lesikhathi mina ngicabanga le mali bengathi lo muntu uyakhuluma ukuthi into eyisipho sedlozi umuntu mebonga ifana njengenkomo yedlozi uyayithatha uyifaka esibayeni. Igift okusuka enhlizweni usuka enhlizweni nasothandweni. Ngibe ngiwehlisa umoya ngithi yenzani veze ithi ingane siyakhokha. Anginqaba umlungu waseNyanga Motors. Safica nje kunomlungu kuphela abantu abekho. Anginqaba umlungu athi le moto zizoqala ukudayiswa ngoJanuwari ngoba ibizwa 2022. Siyathi ngoDisemba. Zizoqala ukudayiswa ngoJanuwari. Ivele ngwelele quality cars kula vele ngithenga khona imoto ngisebenzisana nabo nje kusukela ngo 2020 2019 ngithenga khona imoto. Zonke le moto bengizithenga khona equality cars ngiye khona bangibona imanager yakhona uPatrick nosisongidayisela imoto khona. Bathi awubabuntombela usulapha futhi usufikile. Ngithi naye sengifikile ngihamba le moto emnyama eCantrell engiyithenge khona. Ngithi nasengifikile bengikho lapha wamesethi ngifuna leya moto ngiyikhombe ngime khona equality ngifuna leya moto leya. Yabo kunanazi izingane zithi ifuna ukubonga kumina. Manje bengifuna leya moto. Lo mlungu uthi izoqala ukudayisa ngoJanuwari. Bese uthi uPatrick hayi awume kancane ngikhulume nomphathi wami. Akhulume nomphathi wegarage okuyiSulumane. Athi umphathi maku Mr Ntombela ngilindeni ngiyeza. Afike ngempela umphathi. Athi Ntombela uthini ngoba ade sinawe la thina last month. Uzothenga imoto. Ngangithe ngicela bangibhekele ivan la VW inavara. Bathi bazongitshela maselikho. Bathi besalinda ukuthi sisabhekela ivan inavara. Yes. Hayi ngithi nangisezile ngevan bengithi ngizobheka imoto kanje. Abesethi ke umnemzana wakhona kunemoto la eyayithengwe usisi wami ohlala phesheya. Baseyinikeza mina ukuthi ela ngimlungisele yona mangabe efika la ekhaya uzosebenzisa yona. Ake sihambe soyibona ngoba isesitoreroom. Hambe siyibone le moto siyahamba fika vula isitoreroom sakhe. Imoto size yagcwala izintuli. Ngiyibone inhle ukudlula lesiyibone lapha. Asho ukuthi sengiyenzile le moto ngayifaka amaplastiki namaplastic cover ukuthi makushisa ilanga ingangenwa ilanga bayinamathisela amaplastiki umzimba wonke. Bayifaka iguludla lelo kuthiwa uthuleni ngoba nabo babeyilungisela njengemoto yabo kuzoba yifemini. Sengithi mina malini athi ngoba wena Mr Ntombela le moto ibingadayiswa ukuthi udadewethu ngakhuluma naye. Ngoba wena le moto u2.3 kodwa ngoba wena singakunikeza ngo1.7 million. Still lo 1.7 million kumina kuduma ikhanda ukuthi imali enganani lo 1.7 million ngoba leyo mali angaze ngiyibone na accountini yami. Angaze ngize ngibe nayo futhi leyo mali mina empilweni yami ukuthi ngakhona ingane elingana nengane engiyizalayo ephethe le mali kanti emhlabeni kunjani. Avela athi umfana siyayikhokhela abahlangane bahlukane nomkakhe bathi siyayikhokhela sihamba nayo bese bebona iGolf 7 angithi ayiblue. Athi tata le moto ngiyayithanda uyibona khona esitoreroom. Athi ngiyayithanda le moto sengiyayithenga nayo futhi. Hey, hayi ngingathuka ke hayi ngeke. Hlobo lula le ndebo yesikhashana nje egijime kangaka. Ngiyatshela ngangithi that day lapha egarage kwakunomfana wami uSigwebo Sentambo. Uyo leya garage ngoba ngithenga kuyona imoto. Ngangibhizi naye nje futhi kade ngimsiza senze album ethi alibuyele kuzuma yenziwa yimina leyo album leyo. Yenziwa yimina yimoya
ngayisiza usigwebo lapho, mina engangihamba nosigwebo lapho, mina engangehla ngenyuka kunzima kuvaliwe ku-lockdown. Sasiyenzele emzini umuntu wazi wabadubo osigwebo. Yenziwa kanzima kakhulu le album leya. Ngisho umsebenzi ngehle ngenyuka ngihambe ngiyosiza lapho. Lo mfana njalo angimazi, angakamazi ngibhizi. Ngathi osigwebo bona abantu abangakutshela ukuthi ngangibhizi kanjani. Ngenza ama-event, ngenzela ama-artist. AkaMaskandi ngoba ayenganako umuntu. I-event yokuqala kaMaskandi, it was 2020 engayenza. Omasipala bonke babevaliwe. Akekho umuntu wayesebenza. Lo mfana ngamazi ngo-2021, cishe ngamanzi ngabo-August unyaka uyophela. Zonke lezi zinto enginazo lapha ekhaya uzifice zikhona. Iy'moto zalapha ekhaya uyifice zikhona. Ama-artist engangiwaqasha ngangiwakhokhela ngemali engiyisebenza kulo mhlaba engiwuhambayo, bese ngiba nento ethi ngoba vele bayazi abantu bengihamba ngize ngiyophaka ngiyonikeza abantu ama-food parcel, nginikeza abantu iy'nto zokugqoka, ngenzele iy'kole, ngiyithengele ama-uniform. Ngicabanga ukuthi nje sokugcina ngizoboshwa kwakuwusomlomo waseMelmont la ewu-principal khona. Ngaya esikoleni sakhe noShanela Mshanela ngamisela iy'ngane ama-uniform. Ngo-Eastern Cape ngibuya khona, even ethempelini lamaNazaretha lapha eMlazi ngibuya khona, base becela indlu yesonto okwakufanele ukuthi ngiyakhe. Ngihamba no-MC Pholobazi. Zonke lezi zinto zinobufakazi oburekhodiwe phansi neminyaka ebengiyenza ngayo. But into engihlukumeza kakhulu ukuthi-ke uma sengiboshiwe sifika kanjani ndaboshwa khona uthengile imoto uthengelwa umfana? Yebo, ndaba ezethu ngilapho dabeni likamamiliyoni lo. Lalela. Umfana vele athi ayithenga imoto le-Golf nayo. Abuze ukuthi malini le moto. Kwathiwa malini le moto. Kwathiwa kwathiwa 800 noma 700. Kwathiwa 700 lapho nje. Wathi sengiphuma nayo. Athi nayo ngicela niyikhiphe. Ngicabanga ukuthi imali ayikhokha lapha yayiko 2.4 2.3 million. Ayikhipha cash. Waswapa lo mfana lo. Wayikhipha nje cash yayo 2.4 around lapho nje. Sekuhlangene nale moto. Usigwebo wayeyothenga ifortune yakhe lapho. Yabo. Wafika wathi baba ngiyashoda kodwa ngifuna le moto. Mina ephaketheni lami njengengane yami ngakhipha 10,000 ngafakela usigwebo. Ngoba wayelokho engitshela ukuthi baba ngisayifuni le moto ehamba ngemoto yakhe lencane iCorolla. Ethi baba ngisayifuni le moto. Usigwebo ke mina ubaba ngoba uzalo ubhuti woLthu akaNtombela. Yabo. Ngangimsizela lokho. Yabo. Ethi baba le moto le angisayifuni. So eyothenga leya fortune ngakhipha 10,000 esegarage hamba nomakoti wakhe. Wathenga ifortune ngaphuma nale moto mina engiyithengelwa ilo mfana. Yaklina imoto yaqedwa. Okusho ukuthi le Golf wayeyithenga umfana. Engathi kwaba khona into wrong kuyona bagcina bemreversela imali. Yabuyela ngakuyena ngoba engathi iGolf mase kufanele iphuma ngazi watholakala ukuthi inenkinga yani. Yagcina ingasaphuma ngayo egarage bagcina bemreversela. Ngikhumbula ukuthi wafika nje ekhaya esefika nge-BM ahamba wayoyithenga eGoli. Waphuma wathi emsebenzini ngathi kuphi wathi eGoli. No, seGoli. Vele methu seGoli izamazama yenziwe eGoli. Wabuya nge-BM umfana ngathi nayikhona. Lokho ngibuza kulezi ngane. Wesicelo ngibuza oMagosi. Wesicelo lo mfana wenzekani? Usebenzaphi umfana? Athi usicele baba angazi kodwa lo mfana uhlakaniphe kakhulu unemali kakhulu. Uhlala ephethe laptop kanje lo mfana athi usemsebenzini. Laphana ke ekhaya trader ngengqondo mawucabanga ukuthi njengalaba angithi laba be-trade bayafika vele lapha ekhaya.
ngiyabenzela izinto bakhuluma ngayo lento yokutrader umuntu ngoba ekhaya bekugcwala kakhulu kunendawo lapha esiteze ne-office phezulu ngithi ngicela nithathe lo muntu nomfake e-ofisini lapha phezulu ukuze akwazi ukusebenza ngoba abantu abaningi bebesebenza online kuze kuthiwa mina ngiwugqilaza online ngenxa ye-COVID. Yes, ngenxa ye-COVID kuze kuthiwa mina ngiwugqilaza online izinto eziningi benzenza online even imoto engayiwina emfolozi ngayiwina online ekhasini emfolozi zonke lezi zinto ngizenza ngihambe ngiyoyihlalela ekhasino ngiwina imali ekhasino ngoba lento yasekhasino ndabe zithi mina ngiyayenza hayi ukuthi ngiyayifanekisa so ukushayeka kwami ngize ngizofika la ekuthenini ke manje ngiyaboshwa ngiwina imali ngapha ekhasino ngisebenza abantu ngapha ngithathe futhi le mali ngihambe ngidle nomphakathi ngilekelela umphakathi kwelakithi ngilekelela umphakathi ngaphandle kuningi engikwenzayo ngikwenzela abantu benkosi ngoba ngazi inhlupheko mina engakhula ngayo ngazi usizi mina engakhulela phekwami so okwathi uma ngihamba la eThekwini into eyangisusa la eThekwini uboshelwane qala sibheke lapho nazi imoto zaphuma ngiya lapho ngoba ngifuna sihambe kanye kanye okay ukusuka kwami la eThekwini ngihlale YMCA ngisebenzela khona abantu bajwayele ukungipha izipho bangipha imoto as usual one day ngithe ngibuye Eastern Cape lapha nekhaya nginomuntu okuthiwa umnyaka engangihamba naye kanye nomhlongo kufika abantu abazofuna usizo ngihambe ngibasize labantu banetekisi neFort Bantam bese bethi labantu umnikazi waleli tekisi ushonile sicela ukuthi mkhulu ngoba sinayo imali sokunikeza le tekisi noma sikunikeza le photo uhambe uyosilungisela umuzi ekhaya eEastern Cape ngihambe ngithatha umnyaka nomhlongo ngihambe ngithi ngesikhathi ngisebenza khona lapha negcekeni kufika into ethi no itekisi leli isinkwa sala ekhaya angikwazi ukuthi lo mndeni ngiwubone ukuthi uhlwempu kanje ngithatha isinkwa sawo okungenani wona lo mndeni awuqhubeke nokusebenzisa le tekisi ukuze ngoba lo muntu oshonile ubondla lekhaya ngale tekisi so bese bethi into ekhona mkhulu le Bantam kodwa le Bantam ifile ngihamba nomhlongo angene kuyona ixakazi sibuye ngayo Bantam endleleni uma sesibuya le ekhaya uma sesibuya endleleni imoto yami driver umhlongo bese ngithi noma umhlongo agijima kangaka nisekhona ikhola akhuluma naye wagijima kangaka safika lapha eCatholic wangena khona kwibank yase-FNB kwase kulate wazama ukukhipha imali wangayithola wathi kwakufanele simshiye efolweni sophuma ngale ngomlazi road wathi ayibhudingele sengizovuka ekuseni kwakho mina ngihlale eYMCA sengizovuka ekuseni kwakho ngibuyele efolweni ngijahe eThekwini ayishaya imoto umhlongo imoto yagijima ngaka emotweni mina uyena umnyaka soba u3 masifika lapha eThekwini afika ikhipha imali beyikhipha imali abuye nayo imali athi hayi webhuti sengiyakutshela le mali engizoyikhipha lana imali bengiyifakelwe abanye abafowethu manje le mali angazi noma bangifakele ngevoucher noma imali akade beyishaye emakhadini bashaya imali emakhadini base benginikeza ivoucher ukuthi ngikhiphe le mali selithela mina awungitshele mhlongo njengoba umdala kangaka nje mina ngihlale ngikunikeza imoto lapha ekhaya ukuthi hamba ngemoto usho ukuthi kungenzekani ukuthi ebusuku wenza lezi zinto ngemoto yami nginekho uma kungathiwa mina ngifonelwa ama-Hawks namhlanje angitshela ukuthi imoto yami ilinkeke ekushayeni amakhadi ngoba ngendlela ngokugijimisa ngayo imoto ungitshela ukuthi kushuthi khona ubugebengu bokujaha wathi hayi bhuti ngimdala ngeke uze kwenzeke lokho la emotweni kunomnyaka masifika lapha endlini athi umnyaka ufuna ukugquma ufuna ukubiza umzo Khehlelezi yeah wayeseqale uKhehlelezi ukusebenzela okhosini esebenza noLakhi Nkosi ngimnikeza umuthi umnyaka akungena esiqhumeni
mayengena esigqumeni amemeza umzo athi ngifuna umzo wangibiza angasebenzi yedwa azakhipha inhlamba ngathi ngifuna angasebenzi yedwa ngifuna ukuthi angibize umzo ngisebenze naye ngoba ngilambile khuluma nomuntu lo mnike wona usebenzela lo engimnike wona Yesu usebenzela mina iminyaka ngisebenza naye makhona engikutholayo bamba la kanjalo bamba la lo muntu engisuke ngihamba naye umzo uyafika lapha endlini so wayesethola indlela yokusebenza ukhosini nolakhe inkosi mayesebenza ukhosini nangumnyaka umsebenzi uyavumbuka umzo because abantu bamthola kuphi emsakazweni umsebenzi kushuthi uyamxaka bese bonke umnyaka afuna ukuyosebenza naye alright athi umnyaka ephuma nje sigqumeni ephuma nje kwangena icingo lamzungu kwangena icingo lamzungu wathi awumkhulu wathi yebo mkhulu manje kunabantu engifuna ukuthi uhambe uyongisizela bona ngazi noma Eastern Cape ngizokunikeza usanela kudrivele niye lapho athi hayi mkhulu usushilo ngiyeza manje ayesuka njalo eThekwini ashone kuphi eVerelem ngoba umzo unabantu okufunayo basebenze ngithi nayi ubushilo wathi ufuna umzo wakubiza ndoda hambe yosebenza ahamba umnyaka yosebenza ngakusasa ekuseni indaba ezitha ngakusasa ekuseni ngisalele nje ngifonele umuntu ngilibambe lo cingo lalo muntu mangilibamba lolu cingo lo muntu athi bamntombela uyaphila ngithi mina ngiyaphila athi ukhuluma lo muntu nje wazisho isibongo wathi ukhuluma noMahlase wathi ukhuluma noMahlase kumaHawks ukhuluma noKapteni Mahlase washo njalo wathi ukhuluma noKapteni uMahlase eofisini lamaHawks eThekwini ngathi mina yebo ndaba ezitha ngakusiza vele amaphoyisa ke ngijwayele ukusebenzisana nawo ngoba umuntu kumele ahlekelwe imoto mangabe yovula icala beza kumina amaphoyisa bethi lo muntu lahlekelwe imoto ngamsiza ngimthathe ngihambe naye silanda imoto yabo konke lapha koCR bayazi ulahlele impahla abantu bebaletha kumina ngisize labo bantu so ngithi hayi ngizoke ngizwe avele uMahlase akhulume le story ade ngisikhuluma emotweni sinjengoba sinjalo avela athi sekhadi athi kaMntombela imoto zakho zitholakala ekushaweni amakhadi eyilento ngivele ngizokukhwibika nje ngicasula nje imoto zami itholakala ekushaweni kwamakhadi umzo kade nginaye ngitshela ukuthi unabangani abamaHawks yena uyakwazi ukuthi abophisa umuntu mefuna ukumbophisa wenza noma yini le nto uyitshela mina manje sengifonela umuntu osebenza kumaHawks imoto zami zitholakala ekushaweni kwamakhadi mina bengixoxa nomnyaka izolo ebusuku ukuthi mhlongo kungenzekani imoto zami mayingatholakala kuthiwa zishaya amakhadi lento phela iqhamuke kumina mina ngibuza lo muntu engihamba naye ushayela imoto zami okushuthi lo umnyaka ufika waxoxela umzolo oludaba walixoxa nomngane wakhe sengiyabiyelwa manje ukuthi ngoba kade ngiyosebenza le okushuthi sekufuna ngikhiphiswe le mali kade ngiyikhokhelwa yilabantu ngimbuze lo muntu ayi ngiyakuzwa mfowethu ngicela ungibalele imoto zami ozitholayo wena ezilinkekayo avela aqale ngale moto engakafiki ngisho nasegcileni athi wena uneFord Bantam leni khokhelwe ngayo lesikhokhelwe ngayo leya moto leyana sikakayilandi nokuyilanda avela aqale ngayo athi uneFord Bantam athi unemoto wena SD mina nginemoto eziSD ezu2 sendithi mina yona yipi iSD athi awunayo imoto eyiSD ngithi mina nginayo imoto eyiSD kodwa wena ukhuluma ngayiphi athi awunayo ngithi mina enginayo ihlale ihamba mina ihamba omunye umuntu and mina indaba zamakhadi angihlangani nokushaya kwamakhadi usho ukuthini mawusho kanjalo la
athi lo baba unayo wena imoto eyi-SD une-Mercedes wena ngithi emaroon ngithi mina nginayo i-Mercedes emaroon. Leyo Mercedes emaroon nansi la iminyango iphantshelwa amasondo ihleli phansi kumanje ngikhuluma nawe. La emgaqweni wa-MCA. Bese lolu daba ngilibekele omunye usisi wakaZulu mhlawumbe uzomazi owumseshi ohlala lapha eBhalitho ebengijwayelene naye ngaleso sikhathi ukuthi uyazi ngithola ikhole kanje ngiye ngaba nestori bese ngitshela uMhlongo ubuhleli la ekhaya ngithi uMhlongo nakho-ke sengifonelwa-ke manje ngodaba besikhuluma-ke lwamahhosi avela athi uMhlongo hayi umnyaka ukhulume noMzungu. Ngithi mina okay hayi kulungile bayazi benzani bayakwazi abakwenzayo. Bese-ke emveni kwalokho bese lo mfo mangabe esesuka lapho ngitshele lo sisomseshi athi lalela-ke Ntombela lo muntu njengoba ethe ucela nihlangane egaraji loku-Broad ngicela ungayi wena ngizohamba mina ngiye ofisini lamahosi ngizofike ngibheke ukuthi ukhona yini umuntu okanjalo ngimnikeze inamba yakhe lo muntu ahambe umntwana lo aye lapha kumahosi abuye kumina ngefoni athi hayi ngimtholile lo muntu ukhona lapha kumahosi usebenza khona ngiyile ngakhuluma naye wathi akafuni mina ufuna umnikazi wecala. Icala likhona na athi hayi yena uyalisho impela icala ukuthi likhona hamba wena uyohlangana naye. Usetheni kumina usethe ngenzela ukuthi kungaze kufike laba abanezinwele ezinde ngicela mina nawe sihlangane sikhulume ukuthi lento singayiqeda kanjani. Khumbula ukuthi angimazi ukuthi mina lo muntu futhi angazani mina nacala kodwa manje ukhuluma ngezimoto kwezami engakabizi ngisho mina ukhuluma ngezimoto engekho ngisho la phambi kwami. Bese ngivele ngifonela ummeli uJafta ummeli wami ngimfonele ngithi kunenkulumo kanje athi uJafta uyabhedela lo ngizohlangana naphi ushuthi athi umntwana ungavumi ukuthi niyohlangana ku-Broad ngoba wazi ukuthi bakuhleleleni kusho umseshi mtshela ukuthi hlanganani lapha elo yini lokho iGame City le mall lapha ngase-Durban Station ngithi ethi asiyohlangana khona bese ngitshela baba ukuthi mfowethu ngoba sazani ngicela ukuthi ke sihlangane ne-mall lapha eGame City athi akulungile siyohlangana kwa-Steers athi kulungile ngo-9 siyohlangana khona ngifonela ummeli ukuthi senginodaba kanje kwanomuntu ongifonela kanje njengamanje uthi asihambeni siyohlangana endaweni ethize lo muntu athi khululeka uyosifica siphakathi avela drive ummeli ahamba ekhona ngisuke mina ngiye khona ngiyahamba mina siyafonelana nalensizwa ummeli vele usephambili masifonela nalensizwa mangingena lapha koshayinani ngitshela ukuthi ngiyangena athi hayi nami sengiyangena ngifike ngingene ngithola ummeli uyihlalele lapha nomsizi wakhe baphethe nabo i-laptop kanje uyihlalele nomsizi wakhe kugcwele amaphoyisa lawe ekhaya bazophuza itiye kusekuseni gcwele lamaphoyisa la yaphithizela azophuza itiye lakhona namabhunu sifike sihlale ngale balamaphoyisa akaphindanga umlusi biswa libamba ucingo umphathi wamaHawks wafonelwa akaphindanga walibamba ucingo wathi ummeli wami hayi ngeke afike la isigebengu leso wathi ngeke aze afike la lo muntu kuyisigebengu bebefuna nje ukudla imali straight ngathi mina kuyafana ngoba umzowangitshela phela ukuthi umngani wakhe yabo ngeke aze afike la ngeke afike angafiki ngempela luphela usuku ngitshela umntwana hayi umntwana-ke akafikanga umuntu akasalibambi futhi ucingo isiboshwa yimina kodwa yena ongasalibambi ucingo lesiboshwa naku-WhatsApp akasaphenduli kuthi ngakusasa ngabonayo ngimfonele lo baba alibambe ucingo athi hayi manje ucingo lami
khona iphoyisa ebelitshontshile la emsebenzini belikade lihlele ephoyiseni. Ngithi mina webhuti uyenzelani lento yenzayo? Kwathi ebusuku umntwana wabuyela kumina. Kwathi lo muntu kade emfonele wamtshela ukuthi thina sifuna ukumbopha. Ufice kunamaphoyisa ecrime lapha besimlinde ngamaphoyisa wabalela. Yena umphathi wama-Hawks. Yena umphathi wama-Hawks lo. Uzozwa. Mina ngithi uthe ukapteni. Abese kuthi-ke umseshi ubani bese ngiyasho ukuthi ubani. Ngimnikeza inamba yakhe kusho ummeli avela ngene kwi-laptop. Amveze lo muntu kuvela izithombe zakhe athi ambonanga lo muntu uKenneth. Athi renke kuyona uKenneth beqambela amanga ngemanga bethu ukapteni uKenneth lo muntu lapha uyena umuntu ophethe. Athi sobuya naye ephila. Kusho lo mama lo owayeumeli wami ngaleso sikhathi. Anyamalale ubhuti wabantu kanjalo ngakusasa angifonele. Ngimfonele mina. Usengitshenile umntwana ngithi ukuthi simkhandela uzungu lokumbopha. Angifonele, ngimfonela bese ethi hayi wendoda ucingo lami belilahlekile nginayo ebhuti. Uyenzelani lento yenzayo? Ngisho nje kahle bhuti uyenzelani lento yenzayo? Athi hayi baba mina ngiyaxolisa kakhulu angazi lutho mina ngithi mina bhuti wena lento obuyisho into ebengiyixoxe emotweni nomnyaka. Umnyaka eyangamzulu. Wena leyo nto wayikhuluma nomzulu. Yindaba bhuti wenze lento ubusebenza ngomthetho. Kuza mina nguza yena. Umlungisi wakwaSibisi. Okay. Ngithi bhuti lento yenzayo yindaba wenza into kanje ubusebenza ngomthetho futhi uphethe. Sizophephela kubani? Ngithi uyabona bhuti ukuthi wena uzolambisa izingane zakho ngendlela owenza ngayo umsebenzi wakho. Ukuthi nje ungiplanele kanjena ngalento yenzayo uyenzelani? Athi hayi ngiyaxolisa leli phoyisa ifoni yami lize layibuyisa manje. Ngithi mina wena ngani wena uyi-Hawks wena futhi uphethe ama-Hawks. Khona umuntu ongantshontsha ifoni yakho ungayazi ukuthi kuphi. Ngoba wena uphethe ama-intelligence phela. Mina kade ngikhuluma nawe manje angisakhulumi nawe kade ngifonelana nawe manje futhi akusewena leli lizwi lakhe ubukhuluma ngalo izola kuselwa manje leli. Athi hayi baba ngiyaxolisa ngithi mina ibhuti angiyithandi lento yenzayo kodwa kuba kuthiwa ngiyathanda ukukulambisa ngikuvulela icala uboshwe ngalento yenzayo. Ubutha bami nama-Hawks ke lapho basuka khona indaba ezithi basuka lapho nama-Hawks nomzo ngoba ngidliwanga le mali ababefuna ukungidla yona. Kwahamba ngabuyela ke emakhaya. Uma mina sengibuyela emakhaya ngabona ukuthi into ezangibuyisela emakhaya ngashayisa nemoto. Mangishayisa nemoto uma ngangiya eMozambique mangiye eMozambique ngafonela umzulu. Wathi umzulu kimi wemkhulu uGumede benongobese bathe kuwena bazokuyisa nemoto uqaphele mawubuya lapho. Kusho ukhehlelezi. Kusho ukhehlelezi. Ugumede inyanga lo. Ugumede inyanga nongobese inyanga. And lezo nyanga zo2 izona ezayifike nokhehlelezi kwami. Izona ezaziletha ukhehlelezi izona ezayizokhulumela ukhehlelezi ukuthi ziyacela ukuthi ngiye wayemisa isiguqo kade kukhona into ayifunayo. Ibona abantu abafika naye after isiguqo ukuthi cha umfowethu lo esiphila naye siyacela ukuthi mayifika la ekhaya ngamxwayi. Kwakungobese noGumede. Yibo laba yena ukhehlelezi athi bathi yibo labo mina ngiphila nabo labantu. Labantu bayafika kumina bathatha izinto futhi sekuneminyaka siphila nabo. Akaze kube khona ukukhuluma. Yabo njani? Unjani dokotela? Hello. Ngikhuluma nodokotela. Ukhehlelezi. Hayi network. Hello. Bengibheka ukhehlelezi udokotela ukuthi uyatholakala yena.
Hello? Inamba egcina ngo-7808. Yona impela ngifona kuyona ngoba manje angazi nayo i-tone ye-voice angikhosho noma yakhe yini kodwa-ke angiphinde ngizame futhi ngoba mhlawumbe i-network Hello. yebo sawubona Just heard from the U.S. Interior Secretary. Hello? Njani? Sikhona ukhuluma nomntwana ulondiwe bengibheka udokotela ukhehlelezi. Hello. Yebo ukhuluma nomntwana ulondiwe bengibheka udokotela ukhehlelezi. Bengibheka Hello? I-network inkosi yami lapho engihamba khona. Oh awusengiyezwa ukuthi uwimpela bengithi omunye umuntu ukhuluma nomntwana ulondiwe wedokotela. Hello. Hello? I-network but lento yakhandwa manje ikhandwa ngenxa yokuthi igama lami lisebalazweni ngisiza abantu ngisiza umphakathi ngiphazamisa inyanga kunenyanga ezithi ngiyayiphazamisa okungcono igama lami alibulawe ngalendlela yokuthi ngiboshwe ngo-expose kagcwale ey'nkundleni zokuxhumana and umuntu wafika ephethe amaphepha njengalawa ndaba ezitha wayephethe nje amaphepha njengalawa Njengalawa enkantolo. njengalawa enkantolo wayephethe amaphepha njengalawa lo baba Lele lami ngiyangale enkantolo kusasa le. ayephethe wona-ke la maphepha lawa wathi lana wazisho wathi mina ngumopedi ngisuke eGoli manje lana wayewaphethe kanje wathi size ngodaba likaSixolela Masebane ngathi mina uSixolela ngiyamazi nokuthi uMasebane nje ngaze ngamazi kahle ngoba sengihambe icala lakhe ngoba ngangazi nanesibongo sakhe yabo size ngodaba likaSixolela Masebane owashona ngathi mina ngiyamazi uSixolela Masebane beyiclient yami impendulo yami leyo umsisho wathi lo baba ngeze ngiyakhomba ngithi cha ngangimgcabela la ngangimphakamisela la uSixolela wathi manje uphethe amaphepha namaphepha anesitendu sakhe Vitec athi lana sithunywe u-ABSA kutholakala ukuthi uSixolela njengoba esecaleni lemali kunemali uSixolela akufakela yona waphinde futhi kwaba nemoto ayithenga eQuality Cars wakuthengela yona ngathi mina okay kuyiqiniso lokho uSixolela wangithengela imoto imali angifakela yona imali yomsebenzi engamenzela wona ngiyayazi imoto angithengela yona imoto ayethi uyabonga ngayo ase ngibuza ukuthi imoto wathi V-Class athula ngoba manje sengifuna ukulanda umqondo wawo lamaphoyisa wayesethi-ke bathe-ke asikubophe kanje hawu bathe ngibopheni ngingenaphi mina lathi-ke igama siyokukhuluma nommeli wakho lokho thina lamaphepha bathe asikubophe there was no warrant of arrest ababephethe babephethe lawo maphepha nje
ukuthi imali nelist yabantu okungene kubona imali ukuthi imali iphuma la yangena la yaphuma la yangena la yaphuma la yangena la uphethe ilist yalabo bantu kodwa ayikho incwadi owake wayiletha kumina wathi-ke nansi incwadi eyi-warrant of arrest ethi sikubophe. Washo nje ngomlomo wathi bathe asikubophe. Ngathi awu ngingenaphi mina? Wayesethi ubampanza mkhulu. Ngathi mfundisi. Wathi yehlisa umoya. Hamba nabo. Vele uzobuya. Hayi ngawehlisa umoya. Wathi uMopedi usungacela omama bakulungisele izinto uqoke. Abela ama-SAP lawa efuna ukungena ngokusheshsha. Akuwona waseMelmoti njalo waseDurban North. Angifuna ukukhulumisa jurisdiction ngoba asiqhubeka. Abethi njalo ngiyabopha mina baba. Jaha nje usheshe khona lapho uyabona ukuthi kunempi la. Kunempi kunedrama okwakufanele ukuthi yenzeke, kunento okwakufanele ukuthi yenzeke egcikeni lika baba ngokuthi umuzwa wakithi ngiyawuhlonipha kakhulu. Angufuni umsindo khona. Ngiyambonga lo baba uMpanza ngoba ayikho into eyimbi engiyisabayo ukubhekana nomuntu makufanele ngibhekane naye ngeqiniso engilaziyo ukuthi lento mina ayingifaki. Kodwa ngoba icala limbula ingubo lingene futhi usixolela ngiyamazi ilapho ke indaba ezithamna la engahlukumezeka khona angilandela amaphoyisa waphuma unkosikazi kwakukhona umamkhulu ngwalomncane usesikoleni ngiyongena endlini ngangilandelwa umshungu bangena emakamereni bavula zonke izinto emakamereni la ayikho search warrant abayiphethe. Ayikho into ewufakaza abayiphethe ebagunyaza ukwenza lezi zinto abazenzayo. Baphethe lamaphepha ase-Capitec no-Absa ukuthi ngiboshwe. Okay, ngicela ukuphazamisa kancane lapha Mpangazethu. Zimbili into engizwile la usixolelwa uboshelwe ifraud le. Yokukhwabanisa lo 103 million awufake ama-accounts abantu abawu-25 laba bafakile imali. 25 bese kuba ukuthi elesibili udutshuliwe usixolelwa. So uboshelwe le fraud hayi ukuthi ungeni kwezokudubula angeni kwezokudubula kodwa ngize kuculwe ngami ngokhashazwe ngoba ngangiya ku3 second ngithi ngiyokhuluma into kanje indaba ezitha ukuthi ngiyamdinga umuntu engizokwazi ukubonisana naye ukuthi uma kunenkinga kanjena kuyayithiwe wayenza ihlayo u3 second while mina leyo nto yangihlukumeza nginomndeni njoba ngizokhuluma nawe ngibika into engiyeshwamayo nengethusayo wena uma ngabe uyenza ihlaya kube ukuthi leyo nto kufanele ibe yihlaya kube sengathi ngize kuwena ngoba uwumuntu omkhulu noma kufuna abantu babone njengomuntu omkhulu ngoba ngize kuwena mina ngize ngizoxoxa njengomnumzane ngoba nakhona kuya ku3 second ngangikhuluma nomfana owayebhendela 3 second aphinda aphendele mina wathi mkhulu le ngoba afika amaphoyisa wayekhona uMangazi ekhaya wayekhona uMangazi nomfana ongibhendela umuzi wathi mkhulu yazi uma ungahlangana nomkhulu 3 second ke nibonisane njengenyanga esiyihloniphayo zala eKZN mhlawumbe khona into angakubonisa yona mhlawumbe ngingakwazi ukuthi nize niyofika endlunkulu ukukhuluma lento ngoba thina si-understand kwenzakalani ngoba umfana befikela phambi kwethu sikhona ithile sakhala ekhaya ngathi Mangazi ngiyakuzwa ngithatha kuMangazi saya ku3 second kuze kuzofika ekutheni noSmino bakhipha ingoma nakhona bayikhipha
ngenxa yokuthi babejabulisana emzweni yabo no Prof u3 Second. Indaba ezitha kwafanele ukuthi leyanto ngiphile nayo ngenxa yokuthi nginabantu abaningi abakholelwa kimi. Nginomndeni okholelwa kimi, nginabantu abaningi abathembe mina. Yabona mayisiphume ku-social media bathi abantu ayiphume le ngoma ngoba yayingofa mina noma yayehlisa isithunzi yayidelela mina. Ngapha uReal Life TV unelo okwakuyi-TV kaMzo ikhipha ukuthi ngiboshiwe mina, ngiboshelwe ukuthi ngibulela umuntu. Ngathi leyo video ikhona mangabe ukuthi abayikhiphile. Ya-trend ukuthi mina ngibulela umuntu. The day mina ngiboshwa ngabuza amaphoyisa ukuthi siyaphi, wathi umopedi siye eGoli. Zaphuma iy'moto ekhaya, angihambi namuntu mina ekhaya ngithi ngihamba ngiyi-one. Indlela mayiphuma ekhaya eMelmoth ibhekaphi indlela yeGoli Ndaba Ezitha. Usuku R66 angithi manje. Yebo. Uzobamba u19 ubambe ubheke Vryheid siseduze ngalapho. Yaphuma imoto eFontein yangena indlela ezeThekwini. Ekhaya kuthiwe ngeGoli. Ngena indlela ezeThekwini. Indlela ezeThekwini imoto engihamba ngayo ngingene kule H1 eshayelwa yilo baba wayekade ngihlasele ekuqaleni noSiphiwe Mhlobo. Ngithe imoto masidlula nje eNdundulu. Lo mfana weGolf R yena ohamba ngaphambili kwethu. Uhambe lokho ekhuluma nefoni. Ngithe ngingakafiki nakuphi unelo usebhalile ukuthi ngiboshiwe, akakazi umuntu ukuthi ngiboshiwe ngisaphuma ekhaya. Unelo usebhalile ukuthi ngiboshiwe wakhipha kwi-TV yakhe ngaye ngayofika eDurban North. Wathi uSimphiwe wamisa imoto leGolf R wayimisa ngaphambi kwethu USimphiwe manje iPhoyisa iHawks lala eThekwini lelo lijwayele ukukhulumela ama-Hawks. Wazongena emotweni kwi-H1 wathi mphuceni ifoni angaxhumani namuntu. Ngisemotweni imoto zamaphoyisa ngemumva, imoto zamaphoyisa ngaphambili, ngilaphakathi. Angibazi bonke labantu futhi engihamba nabo ba-private labantu abalana. Imoto yayibhaliwe nje kwakuyi-iveni laseDurban North. I-police station yaseMelmoth ayizange izibikelwe futhi mhlawumbe okwakufanele kuyoreportwa kuyona ukuthi kunomuntu esizomthatha la osuka la eMelmoth noma babikele umphathi siteshi. Akekho umuntu wareporta leyo nto. Amaphoyisa aseMelmoth angibona mina sengizosayina eMelmoth. Kwathiwa kwenze njani? Kwayikhanda bachazela ukuthi ngiboshiwe bengakaze bazi. Kwakune-TRT-ke lapha Ndaba Ezitha. Ngathi sengibuye ejele kunabafowethu abasebenza kwi-TRT okuye ukuthi mangabe kunento eyenzekayo kwi-crime bafonele njengomuntu osebenza emphakathini bagijime basempangeni. Bathi Ntombela wenze njani? Awusifoneli ngayo. Ngathi mina ngikwazi phela ukunifonela ngoba mina ngazi ukuthi uma sengihlasela abantu ngizoboshwa futhi bazokhuluma into engiyazi ngoba usixolela ngiyamazi. Kodwa uma ngazi ukuthi khona i-TRT wathi umfowethu-TRT sixakwa yilaba-ke be-TRT ngoba i-TRT njengoba besuke eThekwini la e-KZN babika kuthina omastand. Yebo. Babika kuthina esisempangeni. Akekho umuntu oke wasibikela thina ukuthi basuke eThekwini beza kwi-route yangapha kwaZulu. Ngoba kufanele uma befika bafikele kuthina njengoba thina singapha kwaZulu. Hayi ngihambe sengiphuciwe ifoni, angikwazi ukuxhumana namuntu. Umuntu ongibophile uthena angizama ukuxhumana nabameli, angixhumani namuntu, angixhumani namndeni ngenxa yokuthi njengoba bekhuluma lapha ey'nkundleni zokuxhumana ukhuluma nonelo, unelo uyasikhipha isitori ngale. Akufanele mina ngiyibone le nto yenzeka ey'nkundleni zokuxhumana. Sengiyibuka manje ukuthi kwakuyi-reason yokuthi kuthiwa ngiphucwe ifoni. Yabo. Hayi ngihambe-ke nalamadoda siyongena eDurban North. Angithi angiwakhulumela amaphoyisa.
angithi njoba ngangithathwa eMelmoth umopedi ewumseshi wama-Hawks kwakufanele angithathe ayokhuluma nomphathi isiteshi ukuthi ngicela ungibekele lo khona engisayobafuna ngizobe ngimthathe la e-police station yaseMelmoth ngazobekwe eDurban North. Mangibekwe eDurban North ngafakwa nje laphayana. Emveni kwalokho wonke lamaphoyisa asasuka nawe ekhaya zanele zafika iy'moto la eThekwini kwakuhlakazeka kwayilowo ebheka le kwayilowo ebheka le kwayilowo ebheka le. Ngafika eDurban North mina sengihamba nomopedi. Umuntu engambona eDurban North unelo wayehamba ngeveni elimhlophe lakamzungu ephethe ikhamera yakhe owayezoshutha mina ukuthi ngiboshiwe. Engamthole sengilinde eDurban North. So angazi ukuthi ngithini kodwa nje ngahlukumezeka ngoba leyanto ngokuyibuka kwami njengamanje isiyinto okungeyami, isiyinto njengamanje sibhekene nami, isiyinto njengamanje osungathi mina ngantshontsha imali ka-Absa. Why mina angikaze ngibe ne-akhawunti yaka-Absa, angazani namakhompyutha mina, angikaze ngibe nadili nasixolela, akukaze kube khona mali yake yaphuma kumina yayongena kusixolela, kwakuyiclient njengamanye. And okufike kwangithusa kakhulu ukuthi last year ma sinikezwe idate athi umshushisi kimi, nawe kodwa Ntombela untshontsha imali yaka-Absa wayinikeza abantu abaningi kakhulu, abantu abawu-250. Ngathi mina ngizwa sisi, kwathi abantu abawu-250 obafakela imali yaka-Absa. Ngathi mina sisi, abakutshela ngani sisi ukuthi mina ngu-event hoster, mina ngisebenza nomphakathi, mina ngenza ama-event. Futhi uma ubheka imali ebengiyifakela abantu, imali yayingena kubantu, imali engangiyifakela abaculi engangibaqasha. Futhi ngo-2020 kuya ku-2021 wayusixolela ngangingakadibani naye. 2 mangisuswa la ngalala la ngakusasa savuka saya eGoli. eGoli ngafika ngalaliswa eSandton, ejele laseSandton kumaseyila khona. MangiseSandton ngakusasa ngivuka ekuseni lapho sengibona sengihamba nomopedi, awasekho bonke abantu la. Sengihamba nomopedi, umopedi ngiyambikela. Yazi umopedi angiyazi lento yokuboshwa kwami ukuthi ngiboshwa kanjani, kodwa ke ngoba umthetho athi umopedi hayi akekho umuntu ongekaze aboshwe la eSouth Africa menze icala. Ngithi mina mopedi njengoba nginabantu abaningi kangaka abangiheyikhayo engilokhu ngireport ukuthi kunabantu abangiheyikhayo abadla imali beyibize ngami ey'nkundleni zokuxhumana, nikhona nama-Hawks nihlulwa yini ukubathola amacala ekhona? Wathi mopedi hambe uyovula icala mina ngizobalanda ngibaphuqe bonke. Ngakwenza lokho ndaba ezitha mase ngibuya laphaya ngoba abantu babeqhubeka besebenzisa igama lami, kodwa ngifuna ukuqeda kule yokuboshwa kwami. Lapha kumaseyila ngaba nentombazane ewuma wengane kaSixolele ngaboshwa nayo mina. Sihamba naye icala ngoba lapha kuboshwe oma beyingane, umndeni wakhe, uma wakhe, abasekhweni lakhe, umuntu nje oseduze kwakhe wonke umuntu. Yes, uyabona kwaboshwa naloMaguzu. uMaguzu-ke lo mfana manager yami. Right, uma sekubuka kanjalo-ke athi lo ntombazane wazi wasifaka uSixolele enkingeni, siyaxoxa nje mina naye. Ngithi mina cha impela usifake sonke. Athi lo ntombazane indlela sifake ngayo enkingeni, mina nguma wengane yakho uSixolele, besisebenza naye. Benisebenza naye sesiya, besisebenza naye, besihlala sonke la eGermiston. Uhlala khona naye, ngihlala eGermiston. Now njengoba sesiziboshwa nawe uthi hayi siziboshwa impela ngoSixolele, akasekho yena, akasakwazi nokuyikhulumela. Bebengasilandi ngani uSixolele saphila. Awu yebona athi yazi ngekukholwa ukuthi uSixolele njengoba eboshiwe kwa-Absa uqashwe ngoJuni. USixolele uqashwe ngoJuni kwa-Absa.
njengoba kuJanuary kusho besano 6 months esentshontsha imali engaka besano 6 months esentshontsha imali engaka usikolela ubesano 6 months la and into manje singikhuba kabi kakhulu okusho ukuthi kulandwa istatement sami salandwa from 2019 izinto ebengizenza mina 2020 izinto ebengizenza abantu ebengibakhokhela ngoba kusho ukuthi yonke leyo nto sithathwe yafakwa ecaleni including labantu ke laba abanecala la ngoba umuntu engambona laphana owaboshwa umfana obeyithwasa lami umyeza yabona umfana obeyithwasa lami umyeza nokwangithusa ukuthi umyeza uboshwa kanjani ngoba ngathi sengibuyile mina ngeze umyeza sengifonela etime khulu Mopedi ungifonele wathi uyangifuna wawusicela uMaguzu hayi Mopedi ungifonele wathi uyangifuna bahlangana bahamba baye uMopedi wababopha benoMaguzu wathi into eyenzakalayo uMaguzu mase beboshiwe nomyeza umyeza wayengifonele ebusuku engifonela ngefoni kaMaguzu ekamyeza ifoni ithathiwe emaphoyiseni kaMaguzu ayithathwanga waze wabuya esitokisini ngisho sebetokile le eKamaguzu ifoni ihlala kuyena uchaja ngani iyachajwa ngaphakathi eKamaguzu ihlala kuyena kaphuciwe ifoni uMaguzu uyaxhumana bayafika okhehlelezi bazombheka la uMaguzu engangokuthi babemthathela ummeli kwawukuthi mina lo mmeli engimthathile owangasekhaya njoba kowangasekhaya usazi sonke okusho ukuthi uzoyigoqa yonke lento ummeli abamthathele yena uMaguzu oyintombazane wayeseyahlehla kwathiwa kuzoqhutshekwa nalo mmeli okuhambe kwahamba mina naye sangabona ngasolini ngoba kunezinto engingayiboni ngaleli cala yabo okokuqala nje wathi uMopedi efikile sengibuyile ezongisayinisa wathola lapha ekhaya kunalomfana engithi unganjinga ngilo ngimthume egcekeni wathi Ntombela ngizomfuna lo mfana kusho umseshi ngathi mina Mopedi uzofuna lo mfana wathi ngithi na yini Mopedi usenzeni ngelo mfana ngathi nanhle ekhaya kubo lapha ngaphesheya and lo mfana nje obela ekhaya lothi uBobha uthola la ekhaya uhlala nesalukwazi suma wakhe lapha abafwa babekho uyalekelela lapha ekhaya ngalento ayithola la ekhaya encane nami engekho ngizamali manje mawuthatha lo mfana uzokhulumisa emndenini yalezi ingane uzokwenza igama lami libe kabi phakathi kwalezi ingane athi uMopedi hayi Ntombela umfana uzofika kumina ngomsombuluko eofisini lami ahambe ayobingelela uzofika lale avuka ahamba ayobingelela bese eyabuya uzobingelela bese eyabuya ngizomdedela ngithi mina okay umdinga ngomsombuluko angithi ngesonto mina ngisebenza eThekwini angithi ngize ngizosebenza eThekwini mangize ukuzosebenza eThekwini ngisebenze ugoduka entambama ngiyele ekhaya mangibuyele ekhaya ngiyafica uMantshinga ukhona akagodukile ngathi ngiyamfonela uMantshinga akahambile ufuneka lapha kuMopedi ngomsombuluko ngithi mina wendoda uMopedi uyakufuna wasekhaya athi hayi mkhulu bengenayo imali yokugibela ngithi mina pho ngizokwenza njani ngithatha imoto yami ngifaka upetrol ngicela udrive mfokazi unqansa ngithi ngicela ngiphelezele ngoba uMopedi uthe uyangifuna lo mfo mangithi akangiphelezele uMantshinga okay ngisela ukuthi lentinde ngesikhathi sengiyoshintsha lapha phezulu beyithathela izinto ababefuna ukuyithatha endlini ngesikhathi ngigqoka ukuthi umama kenza sheshise bajabu ukuhamba uMopedi bese ibona ibhasi athi hayi le moto le ngiyayithatha ngihamba nayo bese ngithi mina kuyena Mopedi ufuna imoto yami noma ufuna mina athi umpanzane mkhulu namanje ngisafresh isimoya bese ngimbuza niwe Mopedi
uma nina nifuna imoto yathengwa usixolelo yini ndaba nifune le moto kuphela lokho nifikile la ekhaya ngaze nikhulume ngeveni usixolela mina wangithengela iveni ngaphezulu kwale moto and leyo veni ibizwa usixolela lokho nifikile la ekhaya njengamanje sengiyaphuma nami and leyo veni la lo maguzi la ekhaya ekseni njengoba ingekho le moto niyifuna ngoba niyibona yini ndaba ningakhulumi ngeveni ukuthi iphi iveni ngoba le niyibalile naku statement le niyibalile kodwa iveni aniyibalanga yathenga usixolela ngoba phela ngithi manje mina nibale imoto ethengwa usixolela imoto ebizwa usixolela la ekhaya ikhona iveni ithathwa usicela ekseni bathula bathi nya bathula bathi du ngathi mina izona imoto lezi ngabe niyazifuna ngoba nifuna izinto ezithengwa usixolela la ekhaya baphuma kanjalo bahamba uma sesihambile sengibone nalo ntombazane lapha sesiyaxoxa manje umopedi usesoft ngoba basekho bonke labantu behamba nabo yabo ngiyamtshela mina ukuthi umfana mina bengimsebenza noma abe kuthiwa beningifonele mina akekho umuntu ongangazi ngoba akekho futhi umuntu ongalwazi udaba likaSixolelo njengoba befika lapha ekhaya uSixolelo ukhona einkundleni zokuxhumana athi umopedi mucabanga wena uSixolelo beyithatha le mali ehola 50,000 nithi mina ngiyangena kumasara labantu ngiyangena mina ekutheni umuntu uhola malini ngoba mina ngomsebenzi wami i-charge imali yami kumuntu athi imali yaka-absa leya akuyona imali kaSixolelo ngithi naye angikuphiki lokho vele naye uSixolelo besebenzela u-absa ngithi uSixolelo no-absa bayazana banobuhlobo mina ngingenaphi ey'ntweni zaka-absa noSixolelo ngoba mina ngazi uSixolelo uyiclayenti lami athi baba ya ayigangile nami ngikhala ukuthi ayi cha ngampela engane igange kakhulu inkulu kakhulu phela le mali ku-6 months ngakho umuntu ungathiwa usethatha imali engakho uyabona ukuthi into wayenza naye egcwele bona ukungane phakathi ngoba wayengekho kusho ukuthi umuntu umbonisayo kulena achaze futhi lo ntombazane uma wengane ukuthi wayesho ukuthi yena ufuna imali enkulu esho ukuthi yena futhi uzoya kothwala ngoba wayefika nje ekhaya wayesho ukuthi uzoya kothwala ubeseke waya kwenye indawo njengoba yekuyandaba amnikeza imali ezomphalazela inyoka ezophalaza imali mina ngimtshela ukuthi anginanyoka ezophalaza imali phela nje mina nginikeza inyoka yokuthi ukwazi ukuthi uma uthi uphahla ngoba inhlahla inhlwathi isibulaza inhlahla yakho nedlozi lakho ukwazi ukuthi kulinkanise futhi emanzini hayi nalezi nyoka lezi eyihambe ithengwa kuthiwa zinjani njani ngahamba ngayophahla kwenzeka lokho so leyo nto yangihlukumeza ngaleyo ndlela indaba komkhulu kakhulu nomndeni wami wahlukumezeka including abantu abakholelwa yimina bahlukumezeka namanje yonke leminyaka ngiphila kanzima kwavalwa imali zalapha ekhaya kwavalwa imali noma kodwa abawu2 bekufuna bangichacele unemali engangibeke kubo ukuthi bangicacele mase ngibuyileke le nebhayili kwaqhubeka izinsuku kwabonakala ukuthi ngiyaphanda ngiyasebenza abantu still basangena ngiyasebenza ngantshontshela imali ayesebhenki wa180,000 eyayikwi-account ama-intelligent ayefika lapha ekhaya athi umuntu yi-IT and-ke athi abantu bamuzwa ukhehlelezi esho ey'nkundleni zokuxhumana ukuthi kunama-IT akade wathumela yena lapha ekhaya afike kumina so ngayithola-ke ngitshontshela imali leyo mali yangilahlekela ngaleyo ndlela leyo so ngathula ngagcina ngiyivala leyo account ingasasebenzi ngoba ngi-understand kwenzakalani ngasebenzisa ama-account omakoti mangisebenzisa ama-account omakoti ngiyaqhubeka ngiyasebenza kunenkosi yayingifakele imali le nkosi iyayifaka imali yahamba nje yayosayina ngoba ngahamba ngayo emzini wayo ngabuya emzini wayo yeze ekhaya nomndeni wayo noma ukuthi bayo umuntu wayengifakela imali leyo mali umakoti yayingene kuyena okusho ukuthi kunemali engangiyidinga ethi mangabe ifaka imali kule account esengiyivulile ivele iqala imali ingafuni ukungena aphinde ethi methwe uyayifaka uvele kuyena ukuthi uyifakile ayifiki futhi ngapha kini ihambe leyo mali ngicabanga ukuthi leyo mali wena wesilo yazi yaya ku150
kwathi kusuka kwakublock i-account yakhe yavaleka Yeah, inkosi le. i-account kamakoti. Okay. Sihambe siye kwa-Capitec kuvaleke ne-account futhi kamakoti omncane naye angifonele eThekwini angitshela ukuthi hayi i-account lana isivele yavaleka kunama-message engiwabonayo. Siye kwa-Capitec nalo mdala ngoba lo wayesesikoleni. Masiya kwa-Capitec bafike bathi kwa-Capitec akahamba ayokwenza i-affidavit. Asho futhi ukuthi kunemali engenile iphumaphi. Bese nalo ufaka imali. Okay, ahamba yenza i-affidavit. Sibuyele khona eCapitec. Bathe eCapitec bafonela uforensic. Uthi uforensic lo muntu ofaka imali akabhali i-affidavit achaza ukuthi le mali ayifakile ngeyani. Abese eyenza lokho kuthiwa yini istem sase-police station. Yebo. Asho ngale futhi lo baba ukuthi cha imali engiyifakile yokwenza ukuthi nokuthi wachaza ukuthi imali yokuthenga iplazi bengidayisela iplazi lo muntu so imali engiyifakile imali engaka engiyifake e-accountini ukuthi nokuthi yablockwa. Ungangishiyi kakhulu Mpangazitha. Ithi induna ngempela wafika ngoba wafona wakhuluma nami kusho induna. Njoba wakhuluma nami wabe seyafika. Mase fikile safike ngahambisa umfana ukuthi ayokhuluma naye. Into wafike wayibuza kuSixolela wabuza ukuthi wena imali uyidle yonke yini ubuyifaka ebank noma ikhona imali obuyibekile. Wathi ke lo ikhona imali ewu6 kuya ku10 million engiyibekile endlini. Okuwukuthi nabo babefika ngendlela yokuthi okusho ukuthi ke ingabe bazomsiza yini uma ngabe kukhona imali eseceleni ayibekile on top of yona. Yabo uzaphume yebo ukuzaphume. So ke engisho ukuthi ke ezinye izinto engingazazi nezithusa mina ngiyithole ngaphakathi njengoba umuntu ongaphandle ephika kangaka ukuthi khona into yamthinta ekuboshweni kwami nalomfana lo uSixolela but kwangiphatha kabi kakhulu ukushona kwaloya mfana nathi esihambe icala lakhe sigcine singazi ukuthi kwenzakalani. Kodwa nje lezo indaba ngayithola ngaphakathi and mangiyithola ngaphakathi umthetho kungakuhle mungalandelela kuma video esiye siwenze nathi sabe lapho ngoba ikhona enye ivideo yake yaveza ukuthi inyanga ewusibanibani iphethe u10 million eCalbot while uSixolela useshonile ngapha. Inyanga iphethe u10 million ngeCalbot. Yebo. Uqeda ukubulawa yena uSixolela. Wayeseshonile wayeswashona nje ngoba phela nami ngase ngabuya ngisho ejele. Khona ivideo ekhulumisa lokho. Yeah, ikhona ivideo ekhulumisa lokho. Okay. Ikhona ivideo ekhulumisa lokho. So mina engazi leyo nto uma ngibuka izinto njengomuntu ohamba leli cala iyangilimaza izinto enjeyana mangiyibuka mina. Ziyangilimaza kakhulu ngoba nami nginomndeni and kuba buhlungu uthola ukuthi umuntu uyabusa uyachabaza yena kumnandi nomndeni wakhe. Ngapha uyibulele yakhe impilo wayiqeda. And mayibulele wayiqeda yakhe impilo wazobatshela abantu ukuthi hayi intombi la sengiqedile ngayo. Ifika kanjani leyo nto ndaba ezithi? So noma esethumela abantu ukuthi abeze kumina bezoxolisa bengixolisele. Yebo uxolo nginalo ke lokuthi ke sanyathela namakhona nomfowethu. Kodwa manje inkinga mina ithupha zami zingcolile. Yes, uSixolela waba yiclient yami kodwa angikwazi ukuthi mina ngumelaphi ngitholakale ngiyoba mude ezinkingeni ezithinta omunye umelaphi ukuthi azayocindezelwa. Ngoba mina njengoba ngumelaphi into engangicela kubelaphi yodwa ngangithe ngicela abelaphi isambeni siyokhuleka endlunkulu siphathe iguqa lokukhuleka endlunkulu sikhulekela ukuthi since sakhothanyelwa amakhosi amakhambe silapha ngawo awahlandluliwe
inyanga ihambe ziyesilweni zihambe ziyokhothama esilweni kunikezwe iguqisilo kuchelelwe ihlahla ukuze isizwe sikaMthaniya sikwazi ukuphila ngento ehlanjululiwe izikhwama zethu ingcolile thina singabelaphi yazwakala Mahlobo iyangiphazamisa le nkulumo if there is evidence yalezi zinto enikhuluma phekwazo umseshi inkinga ukuthi umseshi awusakwazi ukuxhumana naye nihambise le evidence yakho konke lokhu nalokho okukhulunywa enkundleni zokuxhumana nama voice note uke wa mention i voice note ngesikhathi usachaza eqaleni ukuthi kune voice note ekhulumisa ukufa kukaSixolelo yabona leyo ubufakazi enginabo njengamanje uSixolelo ubusiness igama lami uyangithuka mina ngikhumbula uSixolelo usashona lo mfana lo uThabani Hlatshwayo angithi uThabani Hlatshwayo lento lo mfana lo ngathi ubhementsanga kakhulu lolwa nje nabelaphi bendabuko okhombisa ukuthi vele useyinikele ekufeni ozocela ukuthi abambulale uThabani kunenkulumo ayithintile yangithinta kakhulu ngithuso ukuthi ke kulamalanga ubusiness igama lami and uThabani mina ngiyamzala and ukuthi athathe igama lami alifaka ngaphansi kweyiketi kamama ngiyafisa nje nokwazi ukuthi angichazele ukuthi ke uma ngabe kanjalo engithuka ngomsunu noma ngegolo likamama shuthi ngizozeqa lezi inkulumo lezi ke ngizoyi-edit impela ngoba khona iketi kamama zanele iketi kamama ukuthi angifake ngaphansi kweketi kamama futhi asho lenhlamba leyo kugcina ngci ezinkundleni zokuxhumana kuzoba khona abantu abajabulayo ukuthi uThabani uyangithuka aqamba amanga ngegama lami kuze kuvele ukuthi kunabantu engabaqola mina indaba ezithi ngine-award enga-awardwa yona ukuthi anginayo umuntu okhalayo ngokwelapha kwami ka-awardwa yona kwi-event enkulu i-event wathiwa igama lami alikaze litholakale lapho ngine-award mina ngine-certificate se-appreciation certificate engangibongwa ngaso ngokwelapha kwami umculo yithwasa lekhansela ngendlela ngathi mangimbuza washo ukuthi nge-lockdown mina umuntu wakwazi ukuthi abaculi nabo bayadla nezingane zabo impilo yakhe yonke ngihambile naye isikhathi esiningi noma sekufika indawo engcona ngikaze ngibalahle baze bafika la bekhona ngine-certificate mina esithole lobo bufakazi ukuthi namhlanje kuzoqhamuka ingane eqhamuka izolo ephi igama lami kwenziwa ukuthi lokhu yingoba ubunyanga obukhona njengamanje abusekelwe yilutho abelapha bakhona abelaphi vele abelapha ngezikhwama abayithola endleleni behamba ngenxa yokuthi bafuna ukusebenza imali basebenza imali akubona belaphi abancele lento yokwelapha ezimpandeni nabanezigodo ezinogobela babo ukuthi mangabe wonile sizohamba siyokubika ugobela wakho asitshele ukuthi umthetho weziko lakhe uthini bengisazobuza mina Mahlobo ukuthi kwisekli yenu njengabelaphi bendabuko ngiyakhumbula nje ukuthi khona no City bani no THP no THO no ninazi inhlangano senihambile wonke lawo maziko kwafika la ukuthi okhona bese ngicela abazomkhapha nje kulethu udaba endlunkulu lulanyulwa lifika ngoba akusikho kayiphethe indaba ezinhle ikhona imigudu eqondile yebo kuyaphuthuma manje ukuthi icala limanje kanje kuyaphuthuma but mangibheka since 2022 isuka le ndaba kuze kufika manje it's almost 4 years ohlanganayo kodwa angibuyisele emuva Mahlobo ngoba kuyaphuthuma nje kusufikile ngiyaqonda ukuthi uyile wazwafika nako 3 seconds nabanye ngoba ukhalela ukuthi fika ke endlunkulu ongenayo but ninazi inhlangano futhi ezikunika isitifiketi kufaka nendlela yokuyiphatha phakathi kufaka nendlela yezempilo kufaka nokunye kanti lezi igungu zenu ihamba ifika ngisho kahle ngoba ngeke ngayiphatha
umnyango phethebo abelaphi bendabuko osomabhizinisi abama-accommodation nani i-University yase-Stellenbosch nje isebenze ney'nyanga zakanongoma emona. I-University uqobo I-signed that letter yase-University befuna ukwenza i-thesis omunye ezoqualify ukuba udokotela. So ngi-check-a lapho ukuthi beninayo igungu mhlawumbe udaba belingabe lihandle kushaye ngenye indlela. Kodwa-ke sesila esikhona. Inkinga eyokuqala engizwa kumahlobo ukuthi akasenabo ubudlelwane nomseshi ekufanele ngabe ezinye zezinto zibhekwa umseshi ngenxa yokuthi kukhona okunye ubufakazi obungakwazi ukukhipha enkingeni. Okunye abameli baphinde beshintshana ngathi bakushiye endleleni ngokuhlukana kwabo. Okunye mangaphosisi okunye ukuthi uye ecaleni but njengoba uye ecaleni awusenalo ithemba emthethweni. Mhlambe umahlobo kuleso simo yikho bengithi zikhona inhlaka engiqonda ukuthi fanele ngabe ziyakwenza lokho ukufinyelela kwalolu daba endlunkulu specifically mina yini engithunywayo mahlobo. Ndaba ezitha ngibonge kakhulu wena Wesilo angathi noma ngiqale ngokudlala le voice note yini ilungile voice note soyidlalela ukuze ikwazi umsindo ungayichaza nje ukuthi ikhuluma ngani sesizobe sesinamathelisa kulezi ezinto. I-voice note engiyithola ngoThabani uThabani uthi kimina angilande inyanga ethile nenye inyanga ethile ngitshele lezo inyanga ibuyisa imali zabantu. So ke mina angingeni kulezo zinto zabantu ngoba uma uthi angitshela inyanga ethile ibuyisa imali zabantu mina angingeni eofisini engangeni kulo nelingangifaki ngingena la kufanele ngingene khona ngikhulume la kufanele ngikhulume khona ngigcine lapho. But inkulumo yakhe ukhuluma uthi uThabane angilethe angitshele izinyanga zilethe imali ngoba yena usephenye waze wafika odabeni lokushona komfana wase Cape Town wase Absa okuwukuthi usixolelo lo. Ubanike lo Thabane umseshi noma ubani? Angimazi ukuthi uyini lo mfana waqale lo osithukayo ongithukayo nje nami nabaningi abathukayo osekhanda izitha nje ngokuyithuka futhi athuka zasho ukuthi uthuka ngisho igodlo zazo lezo inyanga nezangoma okuwukuthi lo muntu kwaNdlunkulu uyithukile ngoba thina silapha ngekhaya eliphefumulelwa iNdlunkulu. So uma lento iyekelelwa kube ngathi kuyinto emnandi ngengezwe nabanye bekhuluma ngayo nje ku social media noma baba izolo ayizophetha kahle ngoba inhlamba eshoyile yangani inhlamba ethi mayiwe indlebeni zakho ube ne right yokwenza noma yini ngoba ngokomthetho weSouth Africa ukuthuka nje umuntu nokuvandalize igama lomuntu nje inkundleni zokuxhumana kuyicala. So ukuqhamuka umuntu ozoqhamuka sediliza izinto ezikhuluma ngawe engakwazi ukudibana nawe engakazi akubone engakazi enze lutho lwakho ezwe ngawe bese ekhuluma ngawe izinto. Lo muntu lo usuke enze icala engaphezulu kwecala abese futhi ecasha ngomthetho athi yena usebenza namaphoyisa. Yabo leyo nto ke bese ke thina iyasilimaza ngoba mayizoveza izinto ezikanje ethu yazi ngokufa kwaSixolela mina engihamba icala lika Sixolela uSixolelo wantshontsha imali yase Absa mina engahlangene nokuntshontsha mina uSixolelo wangikhokhela imali yami yokumsebenza. But mase kuzovela umuntu mina sengiya kwi trial yecala othi yena uyazi ukuthi uSixolela wafa kanjani wayephuca imali. Mhlawumbe lo muntu kusuke kufanele ukuthi asondele azochaza noma umthetho ukumsondeza azochazela thina esihamba icala likaSixolela ukuthi yena njengoba ethi uyazi ukuthi uSixolela wafa kanjani eCape Town futhi wayephuca imali le yase Absa owayifaka eaccountini yami nami ngiphinde ngiyifake eaccountini yakhe okusho ukuthi lo muntu wazi likhulu mina engalwazi. Ngoba ukuba mhlawumbe ngiyakwazi ukuxoxa nabaseshi lezi indaba ezifana lezi ngabe nginikeza abaseshi.
yabo. Kodwa kukhomba ukuthi leli cala leli mhlawumbe lingaphandle kwentende yesandla ngoba kukhona abantu abalikhulumayo leli cala abalazi kangcono thina singalazi. So ingakho ngithi ngineyingane ngiyengicabanga ukuthi namhlanje makuthiwa inkantolo iyangigweba ngaleli cala ngiyoshona phansi ngizoshiya ingane zami ngishiya ingane zami ngento engingayazi engingakaze ngibe involved kuyona engangenza umsebenzi engawunikezwa idlozi ngabonga umuntu kanti yini okufanele yenziwe eSouth Africa. Usiza umphakathi wrong, usiza abantu wrong, wenza iqiniso uyaboshwa. So ilokho ngoba mina engaze ngakutshela yena uMopedi ngathi uyazi Mopedi mina njengomuntu osebenzisana ngisho namaphoyisa ngisho ethi ngisebenzisana namaphoyisa mina wawungangifonela wena mawumseshi waleli cala kube khona okubuzayo ngangiyokuphendula engikwaziyo. Lento ukuthi ngihlaselwe kanjena phakathi komndeni wami ku right mhlawumbe makuyindlela yokusebenza kwamaphoyisa leyo.